Nginibingelele bangcwele egameni likaJesu. Igama lami nguSiyabonga ngokaMkhize. Ngingumntwana kaNkulunkulu owenzela umusa ngenye imini. Namhlanje nje bengifisa sibuke le topic ekhuluma about regeneration, okungukuzalwa kabusha ngesiZulu. Sizobuka nje izinto ezahlukeneyo ezibalekile ngoba ngicabanga ukuthi i-topic ebalekile ngendlela emangalisayo le, because uJesu uthi lapha kuJohn chapter 3 verse 3 uthi akekho ongangena embusweni kaNkulunkulu ngaphandle kokuba azalwe kabusha. So i-topic engicabanga ukuthi ibalekile kakhulu ngoba sizobheka ukuthi iziphi izinto uNkulunkulu asisebenzisile nasisebenzisayo ngalesi sikhathi ukuthi sizalwe kabusha. So iyona topic namhlanje bengifisa ukuthi siyibuke kanye ukuze uNkulunkulu asisize egameni likaJesu. Nazo-ke izinto esizoyibuka namhlanje. Eyokuqala, we will look at the definition of regeneration, and we'll also look at the necessity of regeneration, and this is sizobuka futhi the nature of regeneration. Sibuke also the agents used in regeneration. Sibuke the means or methods of regeneration. Sibuke the evidence or result of regeneration. What is regeneration or new birth? Umuntu nje engabuza. I-regeneration noma ukuzalwa kabusha iyona ndlela uNkulunkulu asamkela ngayo kuyifamily, noma iyona ndlela esingena ngayo embusweni kaNkulunkulu, njengoba uJesu eshilo lapha, njengoba sike samention ukuthi kuJohn chapter 3 verse 3 uthi uJesu, no one will enter into the kingdom of God engazalwanga kabusha. So iyona ndlela le esingena ngayo embusweni kaNkulunkulu noma esingena ngayo kuyifamily kaNkulunkulu. Uzobona nje ukuthi ukujoyina isonto noma ukujoyina ibandla akuyona indlela yokuzalwa kabusha. Kunezinto uNkulunkulu ayisebenzisayo ukuze sizalwe kabusha. So iyona ndlela le kuphela esingena ngayo embusweni kaNkulunkulu ukuba sizalwe kabusha. So leli gama nje lihambisana namanye amagama afana no rebirth or recreation or a new birth or a second birth or a new creation. Sizobuka nje namavesi aphathelene nale ndaba ezisiqhubeka sifunda. And i-event le, it's not a process. Akuyona into umuntu athi uyazalwa unyaka wonke, njengoba nasekuphile nje kwemvelo umuntu uzalwa kanye bese yakhula. Kanjalo nakwelikamoya umuntu kuba nosuku azalwa ngalo. Ingakho kubalekile ukuthi si-understand le ndaba ye-regeneration noma ukuzalwa kabusha, because umuntu kumele alwazi usuku azalwa ngalo ngezwi, ngoba leyo nto iyasiza ukuthi umuntu aqonde ukuthi wazalwa, ezalelwe embusweni kaNkulunkulu. And kunezinto umuntu uma esezaliwe okulindele ukuthi zenzeke, kubonakala ukuthi uyakhula. So kanjalo noma sesizelwe ngokukamoya, kunezinto ezilindelekile ukuthi kubonakalise ukuthi lo muntu uzelwe kabusha. Also we'll look at the necessity of regeneration. Ukuzalwa kabusha into eyenza ukuthi kubaleke kangaka, it's because the holiness of God demands that a man be born again. Uma sobuka nje lapha ku Hebrews chapter 12 verse 14 wakhona ngifunda la ku King James, we New King James, ithi lapha ku verse 14, pursue peace with all people and holiness, without which no one will see God. Alukuphinda lelo vesi, pursue peace with all people and holiness, without which no one will see the Lord. iBhayibheli lalikuveza ngokucacileyo ukuthi without holiness
no one will see the Lord. So umuntu wemvelo ku-impossible ukuthi angaphila impilo engcwele leyo uNkulunkulu ayifunayo. So the only way umuntu afumana ngayo lobo bungcwele uNkulunkulu akhuluma ngabo ukuze sikwazi ukuthi uNkulunkulu simbone, sifumana lobo bungcwele ngokuthi sizalwe kabusha. Njengoba ngeke ngayi-emphasize nasekuqaleni le ndaba ukuthi ukujoyina ibandla nokujoyina isonto akumenzi ukuthi umuntu azalwe kabusha. The only thing eyenza ukuthi umuntu azalwe kabusha izwi likaNkulunkulu, okuyizinto esisazoyibuka njengoba siqhubeka nale topic esikhuluma nayo, ukuthi kunezinto uNkulunkulu ayisebenzisile, kunendlela uNkulunkulu asebenza ngayo ukuze sizalwe kabusha, ngenxa yokuthi lithi izwi likaNkulunkulu ngaphandle kobungcwele angeke umuntu abone inkosi. So into eyenza ukuthi kubaluleke kangaka indaba yokuzalwa kabusha nendaba ye-regeneration ibaluleke ngenxa yokuthi it is the only way umuntu afumana ngayo ubungcwele bukaNkulunkulu. Just as sibukile kwindaba ye-justification ukuthi kwi-justification asilungisiswa ngenxa yemisebenzi yethu esiyenzile, kodwa silungisiswa ngenxa yokuthi sikholwa uJesu. Then bese kuthi ukulunga kaJesu asithengele khona bese siyakufumana, bese uNkulunkulu uyasideclare as righteous ngenxa yokuba sikholwe nguJesu. Same thing applies nakula, njengoba lithi izwi likaNkulunkulu ngaphandle kobungcwele singembona uNkulunkulu. So the only way ukuthi sibone uNkulunkulu ukuthi sizalwe kabusha, then bese siyakwazi ukuthi sifumane lobo bungcwele uNkulunkulu abufunayo, njengoba uJesu eshilo ukuthi ngaphandle kokuba umuntu azalwe kabusha, njengoba silokhu siyimention indaba kaJohn chapter 3 from verse 3 kuya 7 ukuthi ngaphandle kokuzalwa kabusha umuntu angengene embusweni kaNkulunkulu. Nalapha uPaul kumaGalatia chapter 6 verse 15 ukhuluma ngendaba ukuthi ukusoka nokungasoki akusebenzi, kodwa a new creature, umuntu osezelwe kabusha, iyona nto ecountayo leyo, konke okunye akusebenzi. So ibalekile indaba ye-regeneration ngoba i-emphasize indaba ukuthi sikholwe nguJesu ukuze sazi ukuthi ukujoyina ibandla ngizoyiqinisa kakhulu kulesi sikhathi esiphila kusona, because abantu bagcina bengayivezi izithelo zokuphenduka ngenxa ukuthi batshenwe kakhulu ngesonto bangatshenwa ngoJesu. As a result abantu bejoyina isonto bengatholi ukuthi bahlatshwe yizwe ukuze bazalwe kabusha, bese kuba nezithelo ezivelayo. Njengoba umuntu usike sasho ukuthi uma ingane isizelwe kunezinto ezilindelekile kuyona ukuze ibonakalise ukuthi iyakhula, kanjalo noma sesizelwe kufanele umuntu akhombise izimpawu zokuthi usezelwe, kube khona izinto ezivelayo esizoyibuka la engama-result of regeneration. So izona zinto lezo kumele siyibambe ukuthi ubungcwele bukaNkulunkulu ibona obenza ukuthi budemand ukuthi umuntu kumele azalwe ngokusha ukuze akwazi ukuthi afumane lobu bungcwele uNkulunkulu abufunayo. Manje sesizobuka indaba ye-nature ye-regeneration. Ukuzalwa kabusha kuyinto ngingathi kuwumsebenzi kaNkulunkulu ngomoya ongcwele evusa umuntu wangaphakathi, esivusa ngoba njengoba lisho izwi likaNkulunkulu ukuthi sasifile ngenxa ukuthi umuntu ubese sonweni. So uNkulunkulu usebenza ngomoya ongcwele ukusivusa kwi-regeneration, njengoba kuthiwa nje sizalwa kabusha. Ukuzalwa lokho esikuzalwayo sisuke sifana nabantu abavuswe ekufeni, njengoba ekhuluma nje uPaul lapha kuma-Efesu chapter 2 uverse 1 ukuthi uniphilisile nani benifile ngeziphambeko zenu. Kanjalo nakulapha ku-2 Corinthians chapter 5 verse 17 ukuthi uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, okwaqala kuyadlula bheka bese kuvela okusha. Zonke lezi zinto lezi umsebenzi kamoya ongcwele esivuse ekufeni ukuze sihambe kuphile nokusha. So i-regeneration imayelana nokuvuswa ekufeni, imayelana nokuzalwa kabusha. Onke lama terms
angama-terms akhuluma about i-regeneration, okuyinto ebalulekile. Ngizolokhu ngiyimentionile le ndaba ukuthi ukujoyina isonto akumenzi umuntu ukuthi azalwe kabusha. Only through indlela uNkulunkulu ayibekile ukuthi abantu bazalwe ngayo, iyona ndlela leyo uNkulunkulu ayibekile ukuthi bazalwe ngayo evangelini. So le topic ebalulekile ngendlela emangalisayo ukuthi abantu bayi-understande nakulesi sikhathi, ngoba abantu sithola abantu bengakhulu evangelini, bengayilangazeleli nezinto ezikhulisa abantu, kanti indlela abangene ngayo akuyona le eyindlela yezwi. So nje iyona nto ebalulekile kakhulu nangalesi sikhathi siyibambe lento ukuthi i-regeneration umsebenzi kaMoya oNgcwele esebenza kumuntu emvusa ekufeni. So manje sesizobuka izinto uNkulunkulu ayisebenzisayo kwi-regeneration. Firstly, it is the will of God, intando kaNkulunkulu. Njengoba sizobuka nje lapha ku-John chapter 1 verse 13 ukuthi sizalwa ngokwentando kaNkulunkulu. Akuyona into umuntu avela ayisholo nje ukuthi mina manje sengiyazalwa kabusha, but it is the will of God. Uthi lapha uJohn chapter 1 verse 13, who were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. So sizelwe ngokwentando kaNkulunkulu. Akuyona into le umuntu ayisholo yena ukuthi hayi manje ngiyazalwa kabusha, kodwa kuyintando kaNkulunkulu. Enye yento sizalwa ngezwi. Izona zinto ke lezi ezibalekile okumele sibambe about regeneration, ukuthi sizalwa ngezwi, izwi likaNkulunkulu. Masibuka lapha ku 1 Peter chapter 1 sifunda lapha verse 23, uyasicacisela ukuthi having been born not of corruptible seed but incorruptible through the word of God which lives and abides forever. Ngiphinde ngiliphinde lelo verse, having been born again not of corruptible seed but of incorruptible through the word of God which lives and abides forever. Uthi la uPaul sizelwe ngezwi. Ngamanye amagama ayikho enye into umuntu azalwa ngayo, sizalwa ngezwi likaNkulunkulu okunye intando kaNkulunkulu, njengoba sesike samention. Kakhulukazi nje ngifisa siyibambele yezwi ukuthi sizalwa ngezwi. Ukujoyina ibandla noma ukujoyina isonto elithile akumenzi umuntu ukuthi azalelwe embusweni kaNkulunkulu, kodwa izwi likaNkulunkulu, njengoba nomhlabeleli ethi izwi lahlaba inhliziyo yami langibonisa ukweduka ngaze ngavuma izono zami. Izwi elizala abantu, izwi uNkulunkulu asebenza ngalo ukuze abantu bazalelwe ekuphileni okusha. So kumele siyibambe le ndaba leyo ukuthi sifanele ukuzalwa ngezwi, asizalwa ngenye into kodwa sizalwa ngezwi likaNkulunkulu. Njengoba sizobuka ukuthi i-agent esebenza kwi-regeneration uMoya oNgcwele esebenza ngezwi umuntu aselizwile, asebenze ngalo ngaphakathi kumuntu ukuthi umuntu azibone ubuze bakhe uma uJesu engenaye, aphenduke umuntu ngenxa yezwi. Kanti izinto ezinjengalezi azenzeki umuntu ayibone ubuze bakhe ngenxa yokuba uma umuntu esezalwa ngokusha, yila khona umuntu abonayo ukuthi impilo yami ayilutho ngaphandle kaJesu. Kanti ojoyina isonto uyibonele yena nje ukuthi ngihalela ukuthi ngiye esontweni ngalesi sikhathi. As a result umuntu onjengalowo kukhona izinto angafinyeleli kuzona ngenxa ukuthi indlela azalwe ngayo akuyona le ndlela okuyiyona yona uNkulunkulu ayifunayo. So sizalwa ngezwi bese sikhula ngalo, njengoba noPetro ethi langazelelani ubiso olungolukamoya, okuyizwi likaNkulunkulu. uMoya oNgcwele sebenza ngalo, ngoba uMoya oNgcwele uthi uMpostoli Paul kwenye indawo, izwi likaNkulunkulu liyinkemba kamoya. In other words, uMoya oNgcwele usebenza ngalo kulabo asebezelwe ngalo izwi. Sizalwa ngalo, sikhula ngalo, siphila ngalo, bese liyathela ithele empilweni zethu.
So asiyibambe le ndaba ukuthi izona zinto lezi ezisebenzayo ekuzalweni kwethu, ukuthi it is the will of God. Sizalwa ngokwentando kaNkulunkulu, asizalwa ngokwentando yethu. Angiyikhetheli mina masekuthanda mina ukuthi ngifuna ukuzalwa kabusha, but it is the will of God. Also izwi likaNkulunkulu, sizalwa ngezwi, hayi ukujoyina isonto, sizalwa ngezwi likaNkulunkulu. And the agent esebenza kuyo yonke lento, it is God the Holy Spirit. Uye owenza lo msebenzi opheleleyo wokuthi sizalwe lokuphileni okusha. Mhlawumbe nje singabamba nje uTitus chapter 1, Titus chapter 3 verse 5. Kule ndaba nje kaMoya oNgcwele uthi uPaul la, not by works of righteousness, hayi ngemsebenzi umuntu ayenzile yokulunga, which we have done, but according to his mercy he saved us through the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit. Elikuliphinda lelo verse, not by works of righteousness. Imsebenzi yokulunga akusebenzanga yona ukuthi sizalwe kabusha, ngoba umuntu uzoza ayibonga umuntu ukuthi ningibona nje ngila ingenxa ukuthi ngenza u1 no 2, but kungumsebenzi kaNkulunkulu. But according to his mercy he saved us through the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit. So izona zinto lezi ezisebenza, noma iyona ndlela le uNkulunkulu asebenza ngayo ukuze sizalwe kabusha. So kubalekile ukuthi siyibambe lezi zinto egameni lika Jesu. Sibuke indaba ye-method of regeneration. The author of regeneration, it is God. I-channel uKristu. I-agent, njengoba de ngisho namanje ukuthi uMoya oNgcwele oyi-agent kule regeneration. So i-medium, i-faith, sikholwa uJesu, then bese siyakhona ukuthi sizalwe kabusha. So i-method nje ngiyisummarizile ukuthi it is God, the will of God, i-channel uKristu, i-agent uMoya oNgcwele okuwuye ovula inhliziyo yethu ukuze sibone nobuze bethu singenaNkulunkulu, sibone ukuthi siyamdinga uKristu. Then by faith sikholwa nguJesu, siyamkela lo msebenzi kaNkulunkulu opheleleyo ukuze kutransform impilo zethu. Ama result nje e-regeneration yiwo la. Umuntu osezelwe kabusha kunezinto okufanele ukuthi ayibonakalise ukuthi usezelwe. One of the things nje umuntu abonakalisa ngazo ukuthanda uNkulunkulu. Ukuthanda uNkulunkulu, noma singeke sisawafunda lamavesi uzoyifundela, kodwa nje umuntu ozelwe uNkulunkulu uyamthanda uNkulunkulu. Enye yezinto umuntu ozelwe abonakala ngayo ukuthanda izwi likaNkulunkulu, ukuthanda abangcwele. Uthi uJesu kwenye indawo, we have to love even our enemies. Uthi kusiza ngani uma singabathanda abantu abangasithandiyo, ngoba manje nabasezweni benza kanjalo. So thina njengabantu abazelwe, we have to love even our enemies. Umuntu ozelwe kabusha uyayithanda imphefumulo yabantu abadukileyo. Ufisa sengathi ngabatshena ngalomusa awutholileyo. Umuntu ozelwe kabusha uyawuthanda umthandazo. Sikubambe lokho ukuthi izinto lezi engeke ivele kumuntu ongazalwanga ngokwezwi likaNkulunkulu. Izinto lezi engeke ivele kumuntu ojoyina isonto, kodwa izinto lezi ezivela kumuntu ozalwe ngokwendlela kaNkulunkulu. So nje sibambe lento le ukuthi umuntu ozelwe ngokwendlela okuyiyona yona ngeke ephile impilo yokuthi lokho ephila impilo yokona. Hayi ukuthi asoni sesiphila impilo eperfect mase sizelwe kabusha, kodwa uma kwenzekile umuntu washelela uyavuka ithinta ithi aqhubeke nendlela. Asiyiphile impilo yokona, siqhubeke nje siyiphilele nje, si relax esonweni.
ngenxa yokuba uNkulunkulu sekunembewu. In fact masifunda le ndaba leka John ka 1 John chapter 3 verse 9 kuya ku verse 10 uyasivezela ukuthi manje sesinesidi kaNkulunkulu, sizelwe ngembewu kaNkulunkulu esiphilisa impilo entsha. In fact indlela esesiphila ngayo ayisafani nendlela esibesiphila ngayo before singakazalwa kabusha. So uwona ama result la abonakalisa ukuthi umuntu uzelwe kabusha. So nje siwabambe kakhulu ngoba ayakhombisa ukuthi umuntu uzelwe ngezwi noma uzelwe ngendlela enye okungesiyo le uNkulunkulu ayibekile ukuthi abantu bazalwe ngayo. So siyabonga kakhulu nangaleli thuba nje lokuba sifunde about le topic esiyibukile namhlanje. uNkulunkulu nje anibusise. Ngifisa nje ukuthi ni-comment ukusho ukuthi aniphethe kanjani lama lesson, yini umuntu angayilungisa enye ukuze siqhubeke kanye ngokusizwa uNkulunkulu. Inkosi sinibusise. Amen.